Ngifana neOwner sengihlala ngiphethe Angisabulala ukujonga ngalobe nyanga zami Ngifana neOwner sengihlala ngiphethe uDulasi mfana kubane awusale phansi mfana demugwayi uDulasi mfana kubane awusale phansi mfana demugwayi uDulasi mfana kubane awusale phansi mfana demugwayi Ingome yakithi le Ingome yakithi le kamapumo Ingome yakithi le Ingome yakithi ngoma kamapumo uDulasi mfana kubane awusale phansi mfana demugwayi Manigana mabola vola itanza intanda mnyama nobabekade hlala kusini wenyathatha umsila mfana uyibangula ngeke iphinde video umuntu yofinjwa basarasha ngabaphethe AK47 umabululo amabili kamanga bantu lamadlala yeke mfana omuhle kwazabe sizwe ngabasakha kodwa umuntu akuzokuthi nami ngiyomenza uDulasi mfana makubane wathi ngibayela mfana ethi ngoba thina ukukhuluma kade saqala sesakhathala yini kodwa nakho mfana omdala ofanele ukuthi ukwazi igwala nje mawusehlule uyolibona ngakho uqosha manje uhlale waziye udlayo usugoba ingane ke lapho ulehlule nje nya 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 Umthetho webala tosha majuma lehlule